makazi Manje siyaphila nje. ngiyaphila mkhulu kuyahlangana la kuyahlangana La kuyahlangana impela. kuyahlangana senenze ngapi mani namhlanje Kushuthi ke nje i-total ke ayikho kuba manje ngoba sebenza nje yebo khala one kuyasebenza kodwa la kuyasebenza. ubaba ubani igama Baba uLigugudlami wakuphi nendawo waseThofu eKelisburg. Kellisburg ubaba ufike nini la Baba la eThishala. Cha sengisho nje ufike nini kule mpilo ngo-2009. ubaba ngabe wayenzeni Icala lami irape so kodwa kuyahlalela ngibonala kuyabhala into. khona kodwa ukuzisola kuloko kwakwenza Baba kumina cha. Akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze ke futhi ngini wenze ngane kuphi. awulenzanga icala Alangane ngenze. Okay. Baba yaphila yaphila kuyasebenzeka kodwa Hayi kuyancanga. ubaba ubani igama Hayi nguSinatwa kaMaphanga. Mabanga Maphanga Maphanga kuphi nendawo baba wasebhulu. Ibhulwa Inkwezela Masameni Kabuza. Kabuza ubaba ufike nini la Kuya ngo-2001. 1 mhlawumbe ubaba ngabe yini mhlawumbe yemletha lekhaya Hayi ngaletho icala le-rape ubaba uyalazi lelo cala yebo hayi ngiyalazi. mhlawumbe ngasithatha usibeke ukuthi mhlawumbe kwenzakalani Hayi kunzima kakhulu. Hayi kunzima. wemnganani lo muntu lo Hayi wekhulile yena kodwa wengaphansi kwakhe. anivumelananga Hayi ngizosho ngelithi asivumelani. so khona kodwa ukufunda baba okufundayo nje kule khaya Hayi kukhona. nokuzisola Nginako ukuyisola. Kukhona nje. mhlawumbe ngabe uthini umyalezo wakho nje kwabanye abakhona ngaphandle Nje kusho ukuthi okwami kubafowethu laba bakemnyaka kufanele bakwazi ukuphatha nabantu babaphatha kahle abantu besifazane. Okay siyabonga Ukhalele ungathi ubone egqoke isiqephelezana ukuthi naku kulahleka. siyabonga